Ya babe, unjani? Ngiyaphila, kunjani? Nasa? Ngiyaphila. Ya, kade ngakugcina. Ya, sithandwa sami, ungaqhubi nje isikhathi, bekukhona into engicela ukukutshela yona bandla. Wase ungena emlonyeni manje, wenze njani? Ukuthi kunento engihluphayo la ngaphakathi kumina, so ngiyathanda ukuthi ngikutshele njengamanje because seyingihlupha isikhathi eside. Oh, okay, ngilalela. Ya, ukuze sithandane mina nawe kwakukhona into engangikade ngiyizwile, ngangizwe engathi njengoba uyiwele, ngangizwe ukuthi emaweleni kukhona elishaya kamnandi embhedeni. So nami kuze ngithandane nawe-ke ngangizwe lokho-ke, since sithandanile-ke sakwenza lokhu esakwenza-ke, angizange ngize ngikuzwe lokho okwakushiwo. So ngase kuba khona iphutha elenzeka-ke, ngase ngalala nomfowenu. Awuphinde kule ndawo yokugcina, kwase kuba njani iphutha? Ngase ngalala nomfowenu, nakhona ekulaleni kwami naye ngase ngabona ukuthi uyena kahle kahle lo beshiwo ukuthi uyena lo noshukela embhedeni. Ufuna ukuthi wena ulale nowele? Ya, sithandwa sami, lenzeka iphutha salala. Uyinhlobo nentombazana manje. Cha phela baby, ngiyaxolisa njengoba ngiconfessa kuwena ukuba ngifuna ungixolele because ngiyabona ukuthi yaba yiphutha lento engayenza, ayibanga right. Expect ukuthi mina ngixolele wena, wena ukwazi ukulala nomfowethu. Hayi, ngisho ukuthi esilamana nawo umfowethu yimina. Ngiyaxolisa, sithandwa sami. Ukuthi wena umuntu oyedwa ubusabona ukuthi mina. Hayi cha, into engiyithandayo-ke lento oyikhulumayo yakhela kumanje, vele siyandawonye. Angazi-ke noma uzoyithakasela lena ukuthi aqhubeke nayo, ngoba wena futhi suyikhombisile ukuthi udoti ongakanani nto. Phela mina, sithandwa sami, njengoba ngize la ka-Black Life TV. Nonsense, mina usungichazele nonsense, yabona lento ichaza udoti nje, shit nje lento ongichazela yona, futhi angeke ngikulaleleke mina. Kuyimanje ngiyakuyena ubaba, ufuna ukuzwa kahle kahle yini lento ayenza kwayena ningenza isilima kwanina nobabili, washo kwamini mina isilima la kahle. Mina njengoba bengiza la ekhaya bengizitshela ukuthi mhlambe singakwazi ukuthi siyilungise le nkinga esinayo. Lalela, angiyiboni mina lento le ofisa ukuthi ilungise, ukuthi izolunga. Into ezokwenzeka nje ukuthi wena ungichazele naye uwelele uba isilima. Kodwa sithandwa sami, uyazi ukuthi ngiyakuthanda, ngithi. Kuyacaca ukuthi mina bengingenza isilima nani la, nina niyazi ukuthi wena enzani lo rubbish wena eniwenzayo. Kodwa mina ngiyakuthanda. Indaba kakodwa futhi nje, futhi indaba yakho. Yena ngeke ngize ngiyeke ukukuthanda.